comes down, but it can't go up. I think ukuhamba kwesikhathi noma ukuhamba kosuku. It's the rain. Yes. Okay. Okay, my question is, what is red and smells like blue paint? Into ebomvu enwa njenge-blue paint. Yini leyo pheze? Yini leyo angazi mama. It's red paint. Oh. Okay, nami nginombuzo. the same. Nami nginombuzo. Wait, one more question and then you can. Okay. How many months have 28 days? Yonke inyanga onyakeni. Yeah. So umbuzo wami wokugcina yini phambi kwakho ongakwazi kodwa ukuyibona? I say I also say Future bafethu. Stay blessed.